Izilo Mzansi 8.0 The details. Loko nithi ntombi siyanibhanqa loko nithi hawu madoda noqinitsha ngapha kwelaka awu laqapha lachitheka ipharishe khishini komodo ncabeziko ntombi Kazoke. uyaphila futhi Hayi ayikho inkinga. inkinga ayikabonakala Ayikho inkinga. awu madoda lachitheka ipharishe ekhishi lichitheka apha ke ngestestudio ngoku wenza kakhulu laqapha uyaphila mfethu ndiyakubona usemandleni kubani laqapha Ulaqapha lachitheka iphalishi phakathi ekishini kaMadonca beziko umzukulu kaSigenge umfasi uThantobololo phansi emthwalume emabheleni mawuthanda. kakho emthwalume madoda Yebo. hayi madoda imake laqapha mfethu siyazi abaninzi abantu bayakwazi laqapha bamamele abantu abaninzi and futhi umculo wakho bayawuva namhlanje uze ngamandla kakhulu amasokisi anyukile adlule emadolweni imake ufika nini apha emculweni kaMaskane laqapha Emqweni kaMaskandi ngiqale ngaba yiqembu. Oh. Elibizwa ngokuthi ikhululeka. Ikhululeka. 2007 Yeah, 7. Kangena ngeqembu ngizibiza ngeqembu. okay Kodwa kuyimina umculi. okay Yabona ngenxa yokuthi ngiqale ingoma yezigubhu mina. Kahle kahle ngile enhlabe kuthiwa igoso mina. Okay. Solo ngazalwa nje uMadoncabe. Nosutha. Ngaba nje igoso. Ngaba ile goso leli lihlula amanye amagoso. Amanye amagoso agcine sithi ngeke asakwazi ukucompete nami ngoba ngenhla kakhulu. Ngabe se onginokuthi ngingenzi lutho. Ngathatha isinqumo sokuthi ngingene ngale emculweni. okay Ngasuka nalabo bantu engangigida nabo ngigoso ngangena ngale emculweni ngazozibiza ngeqembu ikhululeka okay ngakhipha ingoma lapho ethi uthenga nanobhiya kodwa ukudla kukho endlini uthenga nanobhiya lo ngoma enjalo yamona kwahamba ke ngenxa yokuthi kukhona into ekuthiwa amatoho ke Yeah. abafana engangigida nabo ingoma bathola amatoho abanye baba ema security basebenza njalo abanye basebenza ezitolo uqala ke manje yabona kwaba ukuthi aseke isikhathi sokuthi manje ngicula mina ke njengolaqapha enginesiphiwo sokucula yeah yathi mayiwe indaba yeqembu mina ngasala ngaqhubeka ke ngabe sengizibiza ngolaqapha le ngakhipha khona ke sengizibiza ngolaqapha 2009 sengizibiza ngolaqapha ngabe sengikhipha le ngoma nje edima umhlaba wonke ethi kusethe kwini phela lana cabanga kuyabiza phela ukudla sekuzobe ngathi manje ngikhulumela ukudla kanti nguwe ongacabangi wagcwala isindisha kuyabiza phela ukudla uhophele kusene imintambama kodwa mfowethu wagcwala isindishi khona phakathi kunengoma ethi lapho Sonoko ngaqala uqoma angaze nginenjwe kanjena yo yabona ubusuku bayizolo uke wanginemba kamnandi ngeke ngikhohlwe mina ubusuku yabona ubusuku bayizolo uke wanginemba kamnandi uke wangiphendula uke wangibhekisa lena dad iperformance ngiqale lapho ukuzibiza ngolaqapha yamona ndiyakufa laqapha ndiyakufa mfethu utsho le ngoma le ungafeci mphulaphula urhabula lapho ungafeci ndizokunikeza ithuba nawe uzibusele kulaqapha ukhona andimhlebi Mawengane yami usuyongixolela sengiyakuyeka ukondla ingane yami ihlala kini Mawengane yami usuyongixolela sengiyakuyeka ukondla ingane yami ihlala kini yamadoda laqapha ndiyafisa ukwazi ngoku mhlawumbe nxa ubhala ingoma ifika njani noma zimeko obhekana nazo nawe ifika njani iyayiphopha noma uvela uthi ngohleli kanjena amakhamera ebheke wena uvela uyiqambe ingoma hayi ngiyiphupha ingoma mina ngibuka izimo ezenzeke emhlabeni yabo ngoba mina emculweni ngaba nento ethi nje
uma ngicula akube ukuthi umuntu uyathinteka eyamakha leyo yinto lo ngibuka nje izinto ezenzeka emhlabeni ebese ngiyacula ingoma engingayibhali mina ezifikela yona ile ngoma ekhuluma ngemkhubanyana yasekamelweni angiyibhali leyo ngoma iyona ingoma engathi ngiyalethelwa yona le ngoba phela mangibuka ngathi ngangena umuntu owayenjalo owayethanda ukuthi into ya engathi kiwa ngasekamelweni imfudumalo mabekhona ekamereni ukukhuthazana ngiye ngizitshena ukuthi nje mina manje ngestudio yabona ke kuloko angiyicula into ekamelweni ngithi nje sengizoqeda ifika manje uyivimba kanjani mase ifikile angabe ngisayivimba awukwazi mase ifika hayi ngisavimba mfethu laqapha ndiyafisa ukwazi apha emculweni njengamuntu ukuze uzise ialbum ethi namhlanje igwinya iEP ethi igwinya EP njalo igwinya begwinya awuthatha usibeke man ngale EP hayi man igwinya kuzona zonke izinto ezikhona title nje engoma igwinya yebo ndoda ikhuluma ngomuntu wesilisa negwinya nentombazane uthini apha laxa uthini udlulisa uphi umyalezo apha ngithi mina lana kulesikhathi sanamhlanje siyabuka manje isikhathi esiningi izintombi uma ziqoma zibuka kakhulu ukuthi unani zibuka imali zibuka ukuthi kushuthi sizobusa manje thanana nalobhuti okay bilaphinda angizisolike zinento ethi vele manje so imvela kancane umshado zinento esho kanjalo sengithi ke mina akuwona wonke amantombazana njalo akhona amantombazana asaqoma enethemba lokuthi azogana oh my god akhona asangawuvusa umsi yilolu hlobo lentombazane ke lolo elithi imali kubona unemali lingacabanga ukuthi idliwe licabanga ukuthi ibekwe khona kuzolotsholwa yona kube khona okay nalapho futhi ku right uyabona igwinya liqhamuke kanjalo oh my god imangela xaba ndiyafisa ukwazi abantu asebenza nabo umnethe umsebenzi wenziwayo mangabe kuzophuma ialbum usebenza nobani mfowethu ngisebenza noengineer wami lapha uMantongomane uMantongomane engineer wami eDan Hill istudio sakhe ngisebenza kusona unesiphiwo kakhulu ke lo muntu yonke lento ekhalayo nje oyivayo nje mntu ayivayo ekhaya nguye lo ishawa wena mina bese ngiyacula ngizibhekele yamara yela xa awutsho mhlambi naku umuntu usunexesha nokukhona apha kuMaskandi naku umuntu uyafisa ungena apha kuMaskandi ungathini kuye mfethu yathi isekhona indawo manizi man noma ungathini mfo ikho indawo ikhona kodwa uma uzongena kaMaskandi fanele uqale ucabange kahle ngoba kunzima angifuni ukuqamba manga uma ngabe nje uzokhipha iphakethe impela lisala linembobo oh madoda engathi mawuza kaMaskandi uzocula iba nethemba lokuthi unayo lento ekuthiwa isiphiwo sokucula ebese uzimiselela ukuthi ube neshow ukuthi into yakho izothandeka ungayi ngoba uthi uzochitha isizungu ngoba uzoba nenkinga kunengoma apho uhamba nothasele khansela khona iyo le eqalayo isiza uyasazi isiza lesesimbiwayo esimbiwazi insizwa emakhaya ayingogandaganda ngacina sogandaganda ungizwile ngithi angiyicula into engingayibonanga abantu abambisiza musane ngoba ngeke baze baqede musane ukubaphakela ukudla nabantu abambisiza musane ngoba ngeke baze baqede musane ukubaphakela ukudla
Ithehab lapho ungafinci elaqapha mfowethu sihambise kumphulaphula ekhaya siva mhlawumbe uthini akazixoxele nawe silive kakhulukazi ku-TikTok kwestage izwi lomzansi silive ku-YouTube silive kuphatha abantu lobilobi page ku-Facebook usenqubeni siyakubulisa enqubeni molweni ekhaya awukwenzi lo mzansi siyakubulisa molo ekhaya andazi ke mhlawumbe uyephi kwelacala okay ya usenqubeni molo ekhaya Ninjani bona? Siyaphila mfowethu kunjani? uJesus ke mfowethu. Oh Jesus man. Hayi mfowethu, ninjani wena kha? Siyaphila bro Jesus. Kodwa washisa kangaka mfowethu ngalo bhasi. Uyazi lo bhasi uxoxa indaba odwa lo bhasi. Umthetho wami angizwani nento ethulile umthetho wami. Uyabona ngizosana bamthathe ngizoyisho lento uyabona umuntu ngomano osana angithi yana okhahlela nalapha kumahube. Uyena futhi. Hayi mfowethu into ayithipela kodwa mfowethu engithipela hayi mfowethu usukela kodwa mfowethu ngithi Jesus. Oh Jesus man. Yaphambili mfowethu Jesus. Ngiyabonga Jesus. Danke Jesus enkosi kakhulu mfowethu siyabonga kakhulu kweSomzansi FM lobilo lobisa radio yakho asibheke omnye kwelaqala bamhlambe ngabe uthini ku WhatsApp uthumele ku 0638208448 ukwenza lo mzansi senqubeni molweni ekhaya. Molo mntama Khathula. Molo wethu mama kunjani? Ngiphilile umama Margaret Mahlabathina unikezela ulaqapha bo. Tata. Laqapha hayibo. Yamanje into angazi ke ngoba manje amasokisi bese emadolweni angazi ukuthi wakhuphula wasephi. Shutha ayaphezulu ayobhaja ngento yokucala. Angadluli kodwa phaya yamanje ingoma Yamandinto sekuyingoma ke le kulaqapha yamandinto kuchaba hayi libambe kanjalo ungasayiyeka Ngiyabonga sisi ngiyabonga enkosi Asibama siyabulela wethu man. Asibheke omnye umphulaphula sebayika bothina enqubeni ngakuqesha hlelo laqapha mfondini kwezi lo mzansi kumnandi ekhaya molweni. Awu lobilobi. Lobisa radio. Hawu ke nolaqapha lapho umne wethu. Laqapha newethu yaphila kahle. Ngiyaphila ninjani kunini? Yebo mfowethu ngibona ukhuluma nonqaphanqapha ukudla kwezinja ziyakudla ziyashiyelana. Oh madoda. Yabona mfowethu ingoma yakho mina laqapha kusukela nje ile album yakho yokuqala hayi ngakuthanda nje yabona mawusuku uthi ulaqapha lachitheka iParis endlini wabo kaMadungati uma usuqhubeka ngifuna ukubuza umbuzo welaqapha ngifuna ukubuza umbuzo ukuthi njengoba usukuthi nje isitha somkakhe kanye nezingane zakhe unomagoda abangaki Anginayo ngisho yedwa umakoti. Ngisho yedwa umakoti ukuthi kwaba khona isikhathi la ngixabana nabafana ngasekhaya kanti loyo impi yethu izobe seyingenwa nabazali babo yabo ngiyakuzwa mina khethu supedile ungethola aso Danke mfowethu danke bot. Lungile bafowethu uhlala bentombi lo Danke mfowethu siyabonga kakhulu nqubeni igama layo sisho kamanje sithi kumnandi ekhaya hlelo laqapha mfondini iziseke umculo wayapha kuwe mphulaphula inxaso kakhulukazi engamandla nakanjani uzoshiya incoxa nqombolo TVJ ukwizi lo mzansi molweni ekhaya. lobi Lobisa radio. ninjani bhuti Sikhona mfowethu kunjani ngapho? kona ke ngibingelela inkunzi leyo laqapha Nazoke bafo kunjani? boyfriend lo ukuthi kuthanda eMarani lelugana ngithi kwethu hayi wethethe ingoma wethethe ngeqoma mntaka baba Ngiyabonga wethethe ngoma ngithi yake ngincome nje mfowethu ngoba singabantu into enjenganalezi asinake kanti ziyasiqoquzela ukuthi sikwazi ukubheka ukubi nokuhle sizinsizwa sathi imiziyo baba ngithi ibambe nje mfowethu mina-ke ngumahlapuna inkobe ishiseke mfowethu ziyopholela esizweni ngithi nje qhubeka uyibambe kanjalo uboyfriend lo Ngiyabonga Nkobe. Danke mfowethu danke Nkobe. Nkobe. Noma sizophola eswini. Ay madod insizwa madod. Insizwa madod. Uma sihambe sithatha umnye mpuko khona siva ingabe uthina enqubeni kwezi lo mzansi siyabulisa molweni ekhaya. Okwezi lo mzansi molweni ekhaya. lobi Yalobisa radio. niyaphila
Sikhona mfowethu kunjani? Ngikhona mfethu ngibingela inkunzi onala se-studio. Ngiyaphela nambafo kunjani kuwena? Hayi siyaphila mfethu lapha eNgonyameni ngikhona nomfundisi uButhelezi. Awu madoda umuntu lalela nabe Mfundisi. Hawu madoda. Hayi mina ngikhuluma uPhibusise bafo ngithi mfethu iqhubeka ushaya ingoma uye phambili bafo noma sekunzima emculweni manje wena sikhamuso ezimalini kodwa nje mfethu qhubeka uNkulunkulu ngelanga yokukhumbula amaphupho akho afezeke yonke le ifisa bafo uyibona ngelinye ilanga isiphumelele. Ngiyabonga mfundisi. Ngose mfundisi. Hayi mfethu nje qhubeka bafo ayinandi ingoma manje imnandi ingoma ishaya mfethu. Danke mfundisi enkosi kakhulu yabusiseka into yakho laxapha. Hallelujah. Hallelujah. Sakubona ungene esontweni ngelinye ilanga. Ibiza khona. Akangibizi ngani? Enqubeni siyakubonisa kwezilo mzansi Molokai. Uyaphila lobilobi. Asikhona mfowethu kunjani? Khona nomtholi sowadlamini Richmond mfethu maqondana mfethu Radford. Baphila manje Richmond sirayini kolugala thina. Baphila abantu Richmond yaphila laxapha. Le ngakithi eRichmond. Mfethu khona ke futhi nginawe ke lapho mina eDownhill studio lapho esikhulu samantongomane mfethu umfana wenkonjane emnyama lo mhlawumbe yazi inkonjane emnyama kesafika lapha engomina ozolo lonke lapha wafika kwagidwa waxhephuza bahuphe lapha mfethu mina ke la umaqondana Radford. Ngiyaphela mfethu ngiyazi kahle lo nkonjane. Mfethu ngithi qhubeka mfethu qhubeka phambili mfethu sinawe mfethu phusha ke mfethu sabandawonye nje. Ngiyabonga baba. Hayi makhulu enkosi mfowethu makhulu kakhulu inxaso inkulu kakhulu laxapha mfowethu umsebenzi kushuthi mhle mawuqhubeka ubheke phambili ngokuqhubela enqubeni kwezilo mzansi sekubonisa Molokai. So Peter mfamahle. Asikhona mfowethu kunjani? Nami ngibonge nginaithemba lesimpela uTheleweni ngiyabonga impela ayidume ziphambili. Ya. Usethemba lihle bemlazi. Ezinezi izimpela ngiyawela manje ngemahomes manje. Madoda. Sure Pijama. Sure. Danke mfowethu siyabonga kakhulu asibhenga phela kuqala. Molo mfowethu uyaphila. Hayi. Yakhahlela ulaqapha. Hayi kodwa manje hayi ngizwe amantongomani lapha ngemuva. Hayi uyakhahlela amantongomani hayi. Insizwa le awuyabona nje into ededele into esho lapha ngemuva hayi khona. Ngeke ungaphusheki nawe mfethu yona laqapha ukuthi ukhiphe into ewusweet kanje noma ngabe unendoda eshaya insimbi kanje lapha ngemuva. Hayi ngiyakuzwa nalento hayi ungabaphakeli ukudla labantu ababhisiza ngoba ngeke baqede labantu baqashiwe baphatha umphako uma bezosebenza. Hayi qhubeka phambili ndoda ngiyabonga mfethu hayi ushaya kahle umnandi into yakho ngiyabonga bro. Eshe laxapha lobilobi. Wa laxapha mfana kethi. Bambile mfana ngingoma ihlanganisile ngoma ithuli ithe mayihlangana kanjalo ke ingoma ayilaqapha mfowethu mina ndiphakama ukubonga mfowethu hayi ukhuphuke kakhulu khuphuka kanjalo ke laqapha ungaphindi badedele ke ngoku bambe kanjalo kusho umpinge umawawa untshambantshi umbhubhela ubholokoqosho untomntwana nganoboya sendala efanele abadala dakhile bhayibhizana kodwa ngisela eKennedy ngoku hayi bambe kanjalo laqapha mfana kethi bambe ithule ingoma kanjalo nje ihlangane baba. Welobilobi kuyaphileka kodwa ugxila loyo phansi embumbulu kaJoyane Sithangamini hayi ngiyayazi leyo nkunzi ayishaya ingoma hey ngivisa ukutshela abantu ukuthi hey nami ngikhiphile la abantu abaphuthume lapha ezitolo zomculo konakele ugxila bafowethu ukhiphile ucela isupport enkulu kakhulu danko. Elobiza ingane sibingelele lapho lobilobi ezwinto umzansi sibingelele lobilobi sibingelele mfoka mthwesi laqapha lachitheka iphalish ayashalo siziyangishayela manje ivolume phezulu live village wePitashi umndawo nje ngibonge lobi yalobiza ingane Madoda abantu besifazane babedalelwe ukwenzela uyangibiza ubhebi uyangibiza laphi lapho kuyokhala ukutheketheke mdakwela umakhelwane ngoba siyakhala masenzana uyakhala nombhede lapho kuyokhala ukutheketheke mdakwela umakhelwane ngoba siyakhala masenzana uyakhala nombhede ngiyayisaba into engiyoyenza nobheki ngiyayisaba into engiyoyenza nola
ngiyayisaba into engiyoyenza nobheli ngiyayisaba into engiyoyenza nola uyambeza lapho kuyokala ukutheketheke ngiyakwela umakhelwane ngoba siyakala masenza uyakhala nobheli Laqhetheka iParisha kitchen ngamadoda beziko laqapha mfethu sesiyigoqa nje awu yena madoda awukhulume nabahleli bemicimbi mfethu awukhulume nabantu abafisa uzonandisa kwimicimbi yabo awusinikeze ukuthi umculo wakho usuthola kanjani bangawuxhuma kanjani abantu abafisa ukuthi basebenzisana loqapha nabafisa ukuthi ke abeluleke phana phaya hayi man hayibo uthenga pha kule ngoma ithini igama lengoma na Kofonoza le inleyo amadoda qhu mfethu awusinike mfethu nje ukuxhumana nomculo wakho bawuthola kanjani nabahleli bemicimbi sinibona emicimbini mfethu enandisa ayi i-performance ke yase stage hayi phela lapho kusuke kunakele lapho andanoba le performance ipha stage kuphela na kodwa ke sobe sixoxe ngenye ilanga okay yeah bengadinwa abantu bakithi ngingenela ngidlala ukujaha kakhulu angikwazanga ukubingelela abalandeli bami kunye nabalandeli nabathandi bomculo bebonke ngiyababingelela nje manje sengizophuma bengadinwa ngidlala ukujaha nje Kofonoza kunekhona engenileyo into engizoyicela ke ngicela abantu banginike isupport enkulu kwi-EP yami engoma ezu6 ebizwa ngegwinya isiphumile ikhona nje kuzona zonke inkundla zokuxhumana ngicela abantu bekwazi ukuthi bayi-download ikhona nje online bayi-download abantu bayongidlala abantu ku YouTube ngisebenze ngokuzimisela kakhulu ngiyacela abahleli bemicimbi bayangiqasha kabahleli bemicimbi kodwa laba abasele akade bengangiqashi ngiyacela ukuthi kulonyaka bengiqashe eminingi imicimbi esazoba khona ngihambe ngiyojabulisa abantu abalandela mina bekwazi ukuyojabulana ngoba phela mina ngiyile nhlobo yomculo nabalandeli mina nje nginabalandeli so abalandeli bami bengekho emcimbini nama angikhululeki ngoba basuke bencishekile ukuyojabula neqhawe labo kulowo mcimbi laqapha mfethu inamba bangithinta kuyethini inamba yakalaxapha ithi 0737 96 40 26 ayiphinde nje 0737 90 hayi mama 0737 96 4026 4026 yeah mfethu asibonga ixesha lakho mfethu mane sikufisela okuhle kodwa uqhubeke nje wenzele into enhle abahlali nabathanda bomculo wesintu okuhle kodwa mfethu laqapha lachitheka iParisha eziko lingashisa abantwana ngiyabanga ngakho lingashisa abantwana